impela ushaya ama-camera uzuwedwa. Umntwana ungishiye nomntwana kanti uyamtholela ungenza. No, yazi athi singene phakathi. Nentombi la phakathi. Man. Indoda yami. Relax. Awuthamba abantu bakho la. Wayengijwayele kabi. Wayela kabi. Ungijwayela kabi. What up, YouTube? This is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, Usmazi TV, I am the answer bafowethu. Thank you for the likes, the subscribers, the followers on Facebook. Bafethu ngithini? Thank you, thank you. We see you bafethu. We are back again with another banger. Bafethu ngiphethe my sister kada. Sister ubani igama? Mbali. Umbali ngitshele Mbali uhlala kuphi? Chazela abalandeli bami indaba. La eSunset nginenkinga la ngicela ningikhapha ubaba umntanami uyangijolela ungenza isilima lendlini mangifika ngimthola unentombi. Ungitsheleke my sister senesikhathi singakanani injola nalo baba umntana? 5 years wenza 6 bese kwenza 6 manje. Okay. So manje siyacala uyakushintshela manje. Uyangishintshela ngisamtholi kahle ukuthi yini inkinga ngibathe ngiyayigcina nami sengize ngiba nestress nomntwana ngaphula ambili ubulawa indlala. Amabisa wasangena endlini. Amabisa wasangena kusho ukuthi vele soyangichithela vele. So sekanesikhathi singakanani enza lento yakhe ukungafaka ibisi endlini mama? So neyinyanga nje 5 yenyanga nje. 5 months yonke. Yeah, 5 months yonke umntwana uyakhala ngisazi nami ukuthi manje sengibulawa naye stress. Okay. So mama ngishele ukuthi lo muntu lona uthi una 5 months yonke. So usurvive njani kule 5 months if ever baby daddy akekho available umntwana ungakanani? Una 10 months umntwana. Yes. Yebo. Ngiyakuzwa ke mama. Bafethu into engizoyenza mina ukuhamba ngenza investigation ne mama. Mangimthola ukuthi lo muntu lo uyakujolela ngiyabuya ngikukhombisa nangu umbuzo wami wokugcina. Are you sure ukuthi lo muntu usimveze ebantwini ukuthi umuntu onjani? Ngathi sengibuya kuwe uthi wena. Ngabe nenze right animveze vele babambona abantu ukuthi ungenza isilimo. Ne. Mama sekangene nasemlonyeni bafethu mama ngicela ukuthi uhambe kahle ne? Thank you uhambe kahle ngizobuya kuwe sengiphethe evidence. Sekangene nasemlonyeni bafethu ngendlela serious ngakhona uthini ufuna ukuyibona direct sithi your boy Usmazi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Thank you, thank you. Lontwana ngiyambona yatekhona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is nigga at the night time. Hey. What up YouTube, this is your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I, Usmazi TV, I'm the answer bafowethu. This is after the investigation ngiphethe umama kada. Mama kunjani? Ngiyaphila. Njengoba ungibhalele uthi umgcine nini lo muntu mama? Kudala ngamgcina vele ungishiye nomntwana ngisamazi nje kudala ngamgcina. Mama ngoba ubhalile wathi umntwana kuseseyiswana uchaza ukuthini manje ukuthi ukushiye nomntwana lo muntu mama? Yebo ngishiyile nomntwana kudala ngamgcina nomntwana usaseyiswana emncane. Yo. Manje mama ngihambile ngashaya uphenyo lana ngenza ama investigation lo muntu ngimthola ukuthi ubhizi ngifuna ubuke la ngiphethe na kwefoni la. Uyambuka lo muntu? Uye lo. Ngijwayela kabi nguye impela vele uyenza kanjani into enje angenza isilimo? Akusila benhlala khona noyithu khona la. Ikhona lana. Yo, mayuthini mama senza njani? Siyakibo or ubuyele endlini yolala. Kuba sambe sekuba ngijwayela ka ngifuna ukuyombona ukuthi yini angenza isilimo kumbuza. Okay. Bafethu nayizwela uthini uma olady uthi siyakibo labantu lana ukhathela ukwenza isilima mama asamba ithi your boy bafethu. Asamba. Ibouncer. Let's go. Asamba mama. Angithi uyayazi le ndlela vele. Yila benhlala khona nonke before. Yebo yiyo nje. Asambe mama uyushaye lapha. Lead the way. Bafethu ithi your boy Usmazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani singene emaphasitshini today. Siyofuna labantu abajolayo bafethu. Asambe mama. Yo. Uthini na how many years nithandana nalo muntu?
5 years yonke. Yo. Ngalunywa izinja cameraman. Ayikuvaliwe la. Valiwe niyabona bafethu. Yo. Thinka. Bandlo. Bafo vela la. Ngivela nibobani? Vela bafo ukhuluma nami la usimazi la. Indaba maye wavela ngomzimba ndoda kwenze njani? Ngifuna nda. Nangu mama kakho mama. Ngifuna wena wayengenza isilimo udlale ngami. Ungishiye nini wangishiya nomntwana? Mawenzeni ngoba ngisakhuluma sinawe. Waye ungenza isilimo. Ngoba nabo ngiyakoseka ngoze namuhla. Yeza ngikhona sengifikile ke. Uthini awuthiyami why vela ngomzimba why Ulumnyanga. Ulumnyanga. Ubeka yini namakamera? Ngibeka yini la ngibeka namakamera ekhaya. Umntwana uthusele nobani umntwana? Namakamera ekhaya. Umntwana uphila ngani? Namakamera ekhaya. Yebo ngikhona nawo ngize nawo. Uthini awuthiyami indaba ungondla umntana wakho awuthiyami. Yebo wayengenza. Kapha amakamera ekhaya. Umntwana uyalamba. Amakamera ekhaya. Uyalamba umntwana le. No, relaxa ngamakamera awuthiyami. Afuna amakamera ekhaya. Relaxa ngamakamera. Size kumntwana ulambile uthi udlana umntwana. Bonke kukhona nje ukuthi impela ushaya amakamera uzowedwa. Ungushiye nomntwana kanti uyamtholela ungenza. No, yazi athi singene phakathi. Unentombi la phakathi. Indoda yami. Relax. Awuthamba babantu bakho la. Wayengijwayele kabi. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Relax awuthamba. Ngijwayela kabi wena. Ngijwayela kabi. Sister ubani igama wena? Imali. Sister ubani igama wena? Ngingibongekile. Unesikhathi singanani ubhizi nalomjida kada? Na 2 years. 2 years yonke? Yes. My sister utheni neswane right? Yes, yebo thina sina 5 years neswane nayo. Sine 5 years sithanda. Awuthiyami una 2 years ubhizi ngapha wondla iswane. Sahlukana sinalo. Ungathi lo. Sahlukana sinalo. Sahlukana ungizena Libelela sibeba sakho. Indoda yakho lena sister. Bamba umuntu wakho awuthiyami bamba umuntu wakho. Angitshelanga ngawe. Uthini? Ish. Ngijwayela kabi. Mara bafika bona ukuthi nenza into erunga la makamera la. No, relax awuthiyami. Relax awuthiyami wena wondli la. Ushiya umntwana omncane. Umntwana. Mana amakamera la ekhaya. Uthi umntwana udlani. Mana amakamera la. Ngicela ningihambele namakamera la ekhaya. Ufuni. Ngicela ningihambele. Uthini my sister umisa njani uyamuzwa lo muntu uthini? Ngijwayela kabi ngisela sibebe sakhe. Relax sister kuyoze kubuki hi la. Uthini awuthiyami umisa njani wena? Ngihambele namakamera la ekhaya. Umisa njani njengoba kuso? Ngizawuthini? Ngizawukhuluma ngithini? Lo muntu wangiqosha nangu. Wangala. Unamanga. Wangala. Wathi wena ngihambi ngikukhulisela umntwana ekhaya umntwana omncane kanti uzongenza isilimo ufaka ifebe zakho la. Ngenza isilima sakho. Sister relax sister ungamdosi lo muntu indaba uzosho. Zazothandina ngimadi lo sithi liyafikela ngimadi. Ngumswati wena sister. Indoda yami. Indoda yami. Relax. Indoda yami. Hamba mothe ke. Man. Asikhulumeni kahle le ndaba njengabantu abadala. Sister uthini wena umuntu wakho lo? Yebo ngumuntu wami. Buya sikubone kahle. Umuntu wakho ngani? Uyamuzwa uthini? Umuntu wakhe indoda yami lo baba umntana nami lo ngishiya nomntwana omncane. Kamba manga. Wena my sister zanga kushele next ukuthi unomntwana lo mjezi. Akangitshelanga next angimadi nje ngiyamala selami ngifika namakamera kami. Ngiyathuka nje. Wena wekapho la. Ufika la. Relax my sister. Awuthiyamona uthi ngihambelene makamera. Hamba njani ngibosha lo wathi ngaphinde ngize kakhe. Umntwana uzazondlela. Sure. Wathi umntwana uzazondlela yena. Uthini lapho uthini manje wena kahle kahle uzomisa kanjani ufuna ubani between the two? Hayi
Mina ngicela ngihambele nami ngawathenga. Ngicela ngadene nami. Ngicela zakho my sister. Ngifuna izinto zami engayithenga ngiyayicela. Ziphi izinto zakho? Ngiyayicela. Okay, yemake. Uzobuya uyi-1 uzolanda amahadini. Ngicela ningihambele namakhaya. Ningibukisaka ngabantu. Sobuya sonke hayi komele ngibuye ngiyi-1 sobuya sonke. Ningibukisaka ngabantu. Wena my sister ulele empedweni. Iduveti yalo mama wena ulele kiyo. Zonke lezi zinto ngezami. Ulele mahala. Zami lezi zinto zathenga imali yami ngiyayifuna. Emaduve zakhe ngiwabeke lapha ngiwaphakile ngathenga izinto zami konke lokulandi ngekwami kuthole mina yena ngethangeni netruck yakhe etekuthothi izinto zakhe uthini wena awuthiyami ngoba manje wena ngikuzwa mina kahle kahle ukuthi ufuna ubani between the two wathula tu uyamuzwa wena Usesakahambe nangakahambe wangala na. Kusho umfazi wakhe for 5 years. Wathena umntwana uzawuzondlela. Wathi nje uzoqhubekela phambili nami ngihambe ngibona abangqono. Wathi umntwana uzawuzondlela yena. My sister wena uthini mayiso situation. Nayiso ngithi ke mina ke baba umntana akodla umntana sina siqhubeke sidodla umntana. Sakhoda umsupport umntana the way. But sinje sicela sihambele shema ahambe namakhamera ngihambe la ungangitsheli lokho wena angihambi la mina yo mayuthi uyamxosha la hamba sisi lesa yimi ungamphushi so mama umntana wakho lo ungamphushi so kwaphela phakathi kwami naye kwaphela phakathi kwami naye kwaphela umntwana lena wathi wena uzawuzondlela Ngazozela wena uhlala ulibale ngaphasi bakho la ngenza ulibale ngaphasi bakho ngenza isilima sakho la angisisilima sakho mina angihambe la ngiyabuya ntambama nomntwana la ngiyabuya buya my sister sokhuluma kahle ngiyabuya ntambama ngiyabuya buya my sister yambona lo muntu uthini athi sikhulume nabo laba awuthiyami hayi wenza so umuntu wakho wa 5 years kona wa 5 years ngiyavuma Ngapha nje wangiqoshwa wazi wathi uzongivulela iprotection order nama ngithi ke ngifuna kunakho ukuthi ngiyobona umntwana wathi ngingaqali ngiyekakhe ngiyobona umntwana Mali plan lokuthi ungalenza mhlawumbe uzama ukondla umntwana uthi ungabi ungathi manje solibelwe abomama abasha manje awusondla umntwana inkinga ukuthi angazi ukuthi ngizongena kanjani yebo lapha yakha kipi angazi ukuthi ngizongena kanjani nomndeni wakhe impela solwa nami Mayuthini wena my sister nje ubizwa yonke le situation bongayazi angithi Yes bengayazi shothi ke umntana domola ukuthi sifake imali ekhadini singabonani sayifaka imali ekhadini yomntana ibe enough yena nje athenjete ne truck etotho satino takhe nje kuphela lamaduvete senilelekiwe my sister No asikala kiyo ngathenga amaduvete akagoqiwe sawabeka khona lapha yo bafowethu neyizwela kuthiwa nathi ngikhulume no my sister sizohamba sister asambe my sister labantu uyabezwa wathini uyabezwa bathini mara mina ngizobuya la unamanga ngigami la ngizobuya ngengiqoshe ngone umntwana lambile ngingasazi mina ikhanda lami selasangana ngase ngagula ekhanda ngitshele ke ubulawa endlaleni ubhizi nentombi ya yima khona la ungenza isilima angisisilima sakho ngizobuya mina ekami la khona nokwakha uzange ufake isandla khona la ngasifaka isandla la ngasifaka konke nje ukuzume nalomkhukhu yimi Eish bafethu ithi boy uSmazi indaba zanamhlanje zibhlungu uma isister bamthumela ekhaya kuthiwa yokhulisa umntwana uthi makabuya uthola indoda seyibambile ifaka intombi lapha yana ilale emashidini akhe uma isister uthini ngale ndaba yamashidi engizwisa ubhlungu ngoba phela zonke lezi zinto engithengile zami kodwa songenza isilimo ngitsho ukuthi ngihambe manje ngenxa yokuthi ulibele intombi zakhe ngizobuya ntambama ngiyabuya mina bafethu manje uthini my sister ngakuprovidele izinto zifana nabo ma counseling bodokotela bakhulume nawe njengoba ucede ukubona isituation Yebo ngangihlanganisa nabodokotela nama-social worker. Okay hayi ungavaya my sister uqhubeke nendlela ngiyakulandela ngivala ishow bafethu ithi boy uSmazi ngithini rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani bafethu ngicela ukuthi uma upreka hlala nomuntu wakho ungalenzi iphutha lokubaleka ngoba manje sibathola sebabambile rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani thank you vala